Yengane wabaleka wemfana Wayukhuluma kanje Yengane wabaleka wemfana Wayukhuluma kanje Nah, there's no way you don't know the boy. Everybody knows me and they say, anyways, you're not my type. I with Nikki, man. You're not my type after all. Yo, this is my guy. Tagging you. Come on, man. Besides that, man, don't, like, I'm in need of water, man. I need water. Babe, anguzwa mana ngifaka speaker la. Hello babe. Yeah, babe. Yebo babe, ngithi mina sokuphi manje? Babe phela ngagibela ngila elayinini la so khipha imali. Cela ungifakela phela sithandwa leya mali leyo yokuthi Uthe kambe malini kusuka Lundu empangeni? Ungifakele babe u500 nje. Kabeza. Yabiza baby sekuyabiza sithanda izinto sekushintshile. Nje yabona nasendleleni phela indlela mfowethu ngana kwethu yini udlala ngomunye umntana wena ngana kwethu mfowethu Hello mfowethu ngana kwethu yebo manje bana mfowethu ngiyaxolisa ukhuluma nanye ingqolelana emngilani line hey mfowethu lalela ngiyakwazi mina ukuyolunda mfowethu ngiyakutshela mfowethu ku100 bethathe ngikhona last week Hawu ngiyakutshela ngana kwethu udlala ngalo Wazangicika bhuti. Sorry baby, yazi ukuthi ngifice vele belwa la elayinini khona nje into abanenkinga nayo. Ngicathi befuna ukufaka inkinga zabo kithi. Yebo bhuti. Hayi ku600 bhuti. Angizi phela usisilana kafani noma enzongeke edlishwama nereboost uzodla nje ukudla nje okusile oqinaqinile ebese ke khokha u5 ekhokhe nalapha erange uyakoletana kanti nekhanda limbi nje ngiyalibona ethi phela ukuthenga ophaqa lapha Mr Price awu 600 nama charges ngicathi uzobe usuyifaka noma ngo50 ngaphezulu Hayi bo, babsecure. Wengane yakwethu. Zochaza security. Babsecure. Uyaqolwa lana nyothi ngayo. Baby uzolalela abantu. Nyothi ngayo. Baby ngibizwa babsecure. Sokho kanjani manje emhlabeni? Inkinga nje ngingena neindaba zabantu. Wena futhi nje uzothula. Nginifice baby ngibafice bexabana vede. Nkosi yami bafice bexabana banenkinga nami. And then Hey, wefana 600. Kuthiwa ngisho lapha ndodana yisecurity lapha eligadi mshini. Kuthiwa ngisho ukuthi u600 inkosazana wemfana wendodana. Lo ntombazane lona ababili laba nalona ke omunye umnikazi wefoni. Babsecure. Uye ke nanga. Uthi ngisho ukuthi 600 kuyolundi angisho kanjalo. Musukuthi uthanga. Uthi musukusho ngithi. Hawu babsecure. Nacho inkosazana. Mina inkosazana. Uyawazi ukuthi amaqola lawo ngane yakwethu. But 600. Aninazi ocingo. Sandra Sam baby. Lalela ke wena. Yes daddy kwenze njani? Ngizoyenza manje ngizofaka u110 Baby lalela daddy mana. Haze nangimoshe. Your man got money. Let me drop some bars for your man. Maybe you can fund my talent, man. Let me drop some bars for your man. Let me drop some bars for your man. Sanibona. Ninjani? Ni right. Uma kahle seswami, uma kahle. Niyaphila kodwa? Yazi ukuthi kusami so manje shooting nenkinga ngiyaphuthuma niyabona. So manje ngiphuthuma eSpan. Ngiphuthuma emsebenzini so angazi uma mhlawumbe beningakwazi ukuthi mhlawumbe ningifake lapha. Ngizosheshisa nje bese. Ubani? Aningazi. Awukahle animazi unjinji. Awukahle bafethu. Hayi mina. Nengothi.
Wangishothisa nje. Ufuna ukushutha mama. Woza. Everybody wants to take picture with the boy. Wejinja bakhola uthi kusakaza kancane. Alright, ngisakaze. Ya mfethu umsakazo wanike Cozy FM a top 20 mfethu hlezi no Gigi na kanjani ke umfoka magwaza. Yeah. Sikubingelele kuphi na kuphi la kufinyelela khona isikondla zomsakazo Cozy FM. Yeah mfethu. Hey mini. Yeah. Uqhathizwe FM. Yena. Sanibona baba njani? Yena. Lalelani ke i-celebrity alime emuva lima phambili. Woza ndoda. Yabonga. Hey madoda. Akondele bani? Ngene ngaphambi kwabasana. Lokho kumele simile la. Oh, ngime khona la. Alright. Maketango. Uzomeduze kwami. Mfana, Ibaba. sehlele inhlahle ngani? Hayi usiyalwa nomshini usiya. Manje unjinji ngempela. Hayi mini. Wena. I know but ufala ukuthini la. Unjinji woKhozi broadcasting live. Kodwa ngoba bafani nje. Hayi abafani. Wanqale wena unjinji. Kanje Kade simile la lokho kusile shona le shit man le. Qala. Usenza isilima wena uyena unjinji wena. Hawu. Shona le. You wanna hear something? Yona mfana. Yengane wabaleka wemfa